Konke nje kungisize kulo drizzle wenu kungabi khona umfana womZulu. Kungabi indoda yomZulu ezothi drizzle. Ngaphandle-ke mekuthi umpofanyana umncanyana ngomzimba vele labo banako vele sibajwayele. Angathini nje uShaka usuyindoda umnyama nje isikuqequqa sendoda uphelele usuthi hey mina ngifuna ukwendla umfazi drizzle. Uyazi angaphenduka ethuneni. Futhi ngineshock kube bamngcwaba nazi ikhali zayo ngabade ligqobhozile ithuna ngalowo mkhonto waphuma waqeda ngani. Ngabe senibulale nonke ayikho phela lento nje nizosiqedela amadoda niyalibe nithi namadoda. Ake ngingeneke kule njengendoda yomZulu empofanyana futhi ethe ukuthi ngomzimba njengobosho. Ngicabanga ukuthi siswami le ozama ukuyenza manje ayisezusebenza. Ngoba kahle wena uyaqhatha lana ngazi noma uyabona yini. Njengamanje wena uzama ukuqhatha amadoda amaZulu who are dark skin and then waqhatha nalabo abalight ngoba manje sekufanele laba abadark basayide nawe manje bathi hayi ithini impela amadoda uqinisile bese kuthi the light skinned ones baxabane nawe ke bese sihlukana phakathi uhlukaniselani phakathi. Ngeke sasebenza ngempela mase sithi drizzle sihlangene siyimbumba singamaZulu ke futhi sibumbene futhi angazi uTikTok wakho ukuthi ukukhombisana yazi ngoba owami uTikTok mhlamba abafana 90% of abantu who are South Africans abakhuluma ngedrizzle amaZulu mhlambe kodwa kuwena ke akakafiki lokho uyabona futhi mawuthi ningisize nje ngabikho umZulu ojoyina uyastelela kahle ngoba uqonda ukuthi wena zonke ezinye izinhlanga emhlabeni nezinye izizwe ayiphaphame ivuke emaqandeni njengamadoda babone ukuthi badlala abantu besifazane bese kusala ke amaZulu kathithibale kodwa ke asithithizeni ke thina ke sidlale nina. Uyabona ukuthi yakanga noma singakulungisela nje kancane lapha kwi-history yakho for your information. uShaka lo okhuluma ngaye sengisho-ke lo wangempela uqobo lwakhe ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha singasasho lo omcabangayo lo wamafilimu. uShaka was light skinned in complexion. Lokho uzokuthola kubantu abazomlando nencitha buchopho ukuthi la kwaZulu mawufuna ukwazi the physical appearance of inkosi eyakuyaphatha uthola ezibongweni zakhe. So mawufuna ukwazi ukuthi uShaka kwakumuntu onjani hamba uyochecka izibongo zakhe uShaka. Uyibona leyo nto. Kanti ke vele asikho lapho. Lento nje kaDrizzle has nothing to do with a skin complexion. Nawe futhi uyakwazi lokho. Ngakho ke singamadoda nje la kwaZulu dark or light skin we are proud of this movement, hence the term Diesel. Yakuzwa ke lokho? Hawu uzuyasho impela cha ningisize nje abe biko sokusizelani. Ubathe sifuna ukukusiza thina. Hayi vele abampofanyana siyabazi ke bona sesibajwayele vele banakho lokho banayo ini yini abanayo oyijwayele kwakhona nje ukuthi ujwayela nabafana ku wrong khona lokho. Angithi phela nina nazo ukuthi kumele sizwe ngani ukuthi yini indoda. Hayi yabona nje mayike wenza kanje hayi indoda yangempela ke le ayikho nje indoda yomZulu engaveli wemame. Semele sizwe ngawe manje ukuthi yipi movement emele sijoyine yipi ofanele singayijoyini ngoba kwenze njani nje. Usuyabona ukuthi le video yakho kahle iyisona sizathu sokuthi kube khona idrizzle ngoba enye ingxenye enkulu yale movement edrizzle ukuthi ngeke sizwe ngani. Bamba naka kamazwi sengivala drizzle alibongwe igama lenkosi. Sanibonani. Cha bakwethu lento engizoyenza manje ngiyavuma Nkosi yami angijwayele ngempela ukuyenza. Kodwa ngizoyenza ngoba njengendoda nje ngiyezwa ukuthi iyangithinta. Uyabona nansi le trend ka drizzle. Bengibuka ama video ngiyahlaya ngithi wow. Ukukhuluma nje iqiniso bantu besimame osisi bethu nonke nje Nkosi yami ngiyanihlanganisa. You had this coming. You really had this coming and I will tell you why. Ngikatahle ngizothi nje thasi nami kulokho okushiwa bafowethu uyabona futhi okwami kukuzo sounder as a question because kahle ukhona lo mbuzo omile nje uyabona. Ethi into ake sithi ke bafowethu kulungile siyanikeza ke imali yabona njengendlala yenza sinike imali for no reason
nakhona nje lasazi niyenzani Nkosi yami masingakhuluma nje iqiniso singamadoda asazi ukuthi imali enigcina niyenzeni Nkosi yami ile engaka that is worth imali esinikeza yona njalo asiboni ukuthi nenzani kodwa ke asihluphike ngalokho futhi nama ngikho lapho uyabona ngoba ngimzwile njalo omunye ethi indoda nje mase ngiqhamuka mina nenwele ezinhle ezintsha futhi Brazilian yami ibe siyangincoma ukuthi ngimuhle ibe yazi ukuthi ayinginikezani imali yalezo inwele leyo ndoda should be ashamed athi omunye mina nje ngeke nje ngize ngiyilungise nje ngenze makeup ngibe muhle ngigqoke kahle ngenzela indoda enganginiki imali hayibo ikahle ithini into lapha yana ngoba phela wena kahle what you are actually saying because kulungile ke ngiyakuzwa ke ngamabomu nje ngithi ngiyakuzwa what you are actually saying ukuthi mina ukuze ngibone wena umuhle fanele mina ngikhiphe imali awukwazi wena ukuba muhle ngaphandle ukuthi mina ngikhiphe imali ukuze wena ube muhle so there is no effort efakwa wena ukuthi ube presentable fanele kube yimina ngoba ngifuna ukubona wena umuhle ngikhiphe imali ephaketheni ngikhokhela ukuthi ube muhle so I can never be surprised mawumuhle fanele nje kube ukuthi I know very well I paid for this I right leyo nto manibuka nini right leyo nto leyo andifake effort fanele thina fanele ngikhokhele ubuhle bakho ngikhokhele nobami futhi ubuhle ngoba nakuwena you want to see me attractive and appealing to you as well so fanele ngikhokhele owami ukubukeka ngiphinde ngikhokhele nobuhle bakho futhi kodwa ngikho ke lapho into yami ithi ke mase sinikezile imali umbuzo wami uthi asiyeke le sinika yona le yenu nifuna ukuyenzani lapho wefeni ngiqeda khona nifuna ukuyenzani imali yenu le nihola ngoba phela basingaphuma nje ekudlaleni lokho ukuthi niyavolontiya ke nana nifuna ukuyenzani amadoda akhathele ngintshela mina yabo manje kade sibabuka abantu besifazane bekhuluma yonke into lokho naqala kancane bathiwa amadoda ezinje sathi okay kwathiwa indoda must sathi okay kwathiwa indoda broke man sathi oh uyabona nahamba ayikho into engayishongo saniyeka nje not because asizwa and nakhohle ukuthi nikhuluma nobani nakhohle nikhuluma nabantu who are given a role of leadership nanake ezinye izinto naka zonke izici nobubi babo ke na yonke lento lena kwazi kwafika la khona enifuna ukubagibela khona emakhanda hamba kwathi ikhadi lendoda lihlale kumuntu wesifazane hayibo umbuzo wami ke ningawukhohlwa eyeni imali nifuna ukuyenzani ngiyabuya yabona ke siswami mawuzosebenzisa iBhayibheli kulento ka-drizzle sizoba nenkinga ngoba lizonishaya uma nje iBhayibheli ulenza i-point of reference leyo nto isho ukuthi now we must use iBhayibheli as our moral standard okay lithini ke iBhayibheli asingene endabeni swele ekuqaleni uNkulunkulu ukhuluma noAdam uthi uzokudla izithukuthuku zakho uyabona nje makukhunywa ngumuntu oyosebenza bese yahlomula noma ahole noma avune bese yadla kukhunywa ngomuntu wesilisa owesifazana akhunywa xaba indaba yokusebenza noma usubheka yabona practically nje impilo yabo eBhayibhelini abantu ababephila ngalesa sikhathi kwakuphuma amadoda ayosebenza it was their duty ukuthi amadoda aphuma ayosebenza abuye and provide for their family yabona including their wives asinalo kodwa ivesi ke elithi sibapha imali lisidukeleke lelo uma likhona hayi ungalilanda ubuya nje nalo and correct me if I'm wrong but angaze ngilibone elithi asibonipha nje uyabona the one instruction esiyithola eBhayibhelini njengamadoda towards our wives ukuthi sibathande lithi thandana umkeni njengalokhu uKristu ethanda ibandla uyayizwa leyo nto le bese lithi ninathobelana amadoda of which mase sisebenzisa iBhayibheli njalo as our moral standard kuyanhlula lokho hayi kusithobeleni khohlwani hayi kusithobeleni nenza iopposite yabona phela iBhayibheli uma silibhekisisa kahle
kusukela emandulo amadoda kade aqala ukwenza amaphutha kade aqala amadoda ukubheda kusukela leko Samsoni bebhayisiswa oDelilah oNobe dawotshwala oDavid bela nabafazi babantu abona nje amadoda nje enza lokho kodwa lithe iBhayibheli sebekwenze konke lokho kwafika umpostoli Paul wazobhala wathi indoda iyinhloko yowesifazane. Yabona indaba ukuthi amaphutha amadoda esekhona esebalwe wonke sawabona kodwa iBhayibheli still lowo muntu lembiza ngenhloko nina nithi bayizinja based on izinto abazenzile ezini asina alike ivesi elibiza amadoda ngezinja. Yabona uma senifuna usibiza ngezinja anibuzanga ukuthi lithini iBhayibheli ngamadoda namhlanje mase kukhulunywa ngo-Drizzy seniyabuza ukuthi lithini iBhayibheli kanti nisebenzisa nini leli iBhayibheli makunjani mase fanele nivune esikhathini ke siphila kusona abantu besifazane basebenza nathi yabona nakhona ngenkani yenu njalo because nifohlile nje into the workspace nathi nje ngeke thina 50-50 siyawazi ukusebenza nathi njengamadoda nathi sifuna ama position sifuna ukuba kwi management saniyeka futhi yazi Nkosi yami saniyeka ngempela endinisiphethe. But my problem is you don't seem to understand the sole purpose of working to begin with. Ngoba manje phela izathu sokusebenza ukuthi mase usebenzile wajuluka wase uyahola le mali ngenxa yomjuluko wakho uthathe le mali bese iyosebenza nayo bonakala phela ukuthi usebenzelayo. Yabona musu ukufuna ukuba isigebengu esiwumphathi at the same time yini wena uba umphathi uthola imali bese futhi uyodla imali yabanye eyakhe imali ingabonakala ukuthi yenzani ilapho nje ilapho Drizzy aliba ngigama leloso. Habi sanibonani webantu besifazane nikhalelani kangaka sebeshila abafana bathi Drizzy soft guy era into enjengale nikhalelani bantu besifazane ngoba le nto eyenzekayo yile kade nivele nifuna ngiyajabula ngoba umuntu wesifazane sengaba naye lo muntu wesifazane engaba naye uyazi ukuthi kuphilwa kanjani nomuntu hayi nami kuphela kodwa ukuthi kuphiliswana kanjani nomuntu ukubambisana empilweni ukuthi kwenziwa kanjani ukuze kwazi ukuphileka nomuntu kuphiliswana otherwise kuba ngizaye ngimthwele umuntu wesifazane ngabe ngiyayisupporta kakhulu lento futhi ngabe sengikhulume kakhulu ngayo lento ukuthi Drizzy soft guy era hayi bafana yini bayavota phe abafana ama late 90s nama 2000 hayi ziyakhala abafowethu zikhala ngempela futhi mawuthi uyabezwa bebala babala izinto obonayo ukuthi kufanele kube njalo vele because lezi izinto akuzona izinto ezifunwa abona kuphela kodwa nani bantu besifazane benivele nizifuna lezi izinto lezi u50-50 ngesikhathi uvela sawuzwa uphushwa yinina ngendlela obuphusheka ngayo uvela ngani ukuthi fanele kube u50-50 sekuyisi isikhathi phela manje yabona angazi bangaka abafowethu abasemajele akade benikeza abantu besifazane uthando beyitshela ukuthi bafuna ukubanelisa ngayo yonke indlela bangenela abantu besifazane babafaka babakhandisa ama rape angekho babasulela ngama rapes angekho babenzisa zonke izinto ezirong baze baboshwa basemajele. Abantu besilisa kade bewathanda amadoda abo laba bawontanga yethu nabangaphambi kwethu abangaphambili kwethu akade bebathanda abantu besifazane babo bebenzela yonke into ongayicabanga kodwa lokho bakuthathe njengento ebifanele futhi ayanele baze bathatha inqumo zokuthi bayilengise labo bafowethu. Indoda ifike ithathi ngenxa yokwazi thina suke sazi thina ukuthi umuntu wesifazane ukuze uyiveze ukuthi uyindoda you need to take care of her ngokuphelele senze konke okwanele ukuthi sazi ukuthi njengendoda fanele ngenze yonke uthatha ama responsibilities omuntu wesifazane umenzele wona ukuze akubone ukuthi uyindoda kanjani anganeliseki abone ukuthi fanele yena akudlise yena ukuze athwele into ayifunayo anganeliseki kwakhona lapho uzugcina uyilengiso bangaka abafowethu asebafa bebulawa ukuzama ukuthanda abantu besifazane
Bangaka abafowethu abasemajele ababoshiswe ukuzama ukuthanda abantu besifazane. Drizzle soft guy era. Hayi zikhala kakhulu manje indlela esenikhala ngayo abantu besifazane understand mina. Yabona kube mina ngitholanga lo muntu besifazane enginaye njengamanje. Ngabe impilo engiyiphilayo ngabe iyona ke le engizoyijoyina le yalabafana. Le right kakhulu le. Yazi ukuthi kunabantu besifazane abahlala emqashweni abarenta khona imali emaflatini hayi imqasho emaflatini abarentelwa amadoda. Phezulu kwalawo marent umuntu wesifazane athi akangenzeli lutho nje uvela rente kuphela athenga ukudla enze lokhu nalokhu sekuphelile akabe sanginikeza imali akhale ukuthi akamnikezi ipocket money ebemenzela zonke lezo zinto lezo. Senza izinto eziningi la njengabantu besilisa ukunelisa abantu besifazane kodwa abaneli sidalo. Ngiyajabula mina kulokhu enginakho noma kulokho engakutholayo. Ngize ngidecide ukuthi no ake ngimlekelele mhlawumbe kwezinye izinto. Makufanele mhlawumbe akekho ngimphekele mawukuthi ngoba umuntu wesifazane owazi ukuthi kuphilwa kanjani nomuntu. Otherwise mina lo muntu enguyena nje ukube lo muntu wesifazane akayona lento ayiyona. Hayi ngabe nginayo umuntu wesifazane ngoba ngifuna mina umuntu okwaziyo ukuphilisana nabantu. Mawuhluleka ukuphilisana nabantu bese wena wazi ukuthi ku relationship yonke into ingawe iqala lapho phela inkinga ukuthi zonke izinto ama responsibilities zakho wonke ufuna ukwaphushela endodeni mayingasawenzi bese uthi akuyona indoda yangempela. Fanele yenze izinto zakhe ithatha ama responsibilities zakho bese iphinde ikwazi ukuyinakekela yona. Mayikwazi ukuyinakekela yona ayiyona indoda yangempela uma ngabe ingakwazi ukunakekela wena. Ikunakekele wena unganeliseki phezulu kwalokho futhi. Mina ngithi bangaka abantu besilisa ababoshiwe abasemajele ababezama ukuthi bathanda abantu besifazane. Bangaka abantu besilisa bafa beyilengisa ngenxa abantu besifazane. Uyazi ukuthi thina sikhule sazi ukuthi umuntu wesifazane mamthatha izinto ezibalekile kuyena ilento yokuthi ufike umthathe abeseduze kwakho mase seduze kwakho umhloniphe ngokuthi uyovela kubo umlobole wenze konke umthathe umshada abe umfazi. Abantu besifazane abaneliseki leyo nto athi awuyona indoda yangempela ngoba unayo imali ngoba ukwazi ukumnikeza imali kodwa umenzele izinto ekuyizinto ezibalekile empilweni wamenzela umuzi wamakhela umuzi wamshada ninayo yonke into kodwa ngoba umnikeza imali awuyona indoda yangempela. I think labafana laba abaveza lento le ya drizzle lento ye drizzle ngibona ngathi iyasebenza impela ngoba iyona into ekade ifunwa abantu besifazane. Nikhalelani sekuyisikhathi sokuthi manje abantu besilisa manje nami kube nginengane yomfana kube ngizoba nengane yomfana nje kahle esikhatini samanje kufanele ukuthi utreatwane. Seningamane nibabize nithi ba gay nibabize ukuthi bathambile nibabize ngawo wonke amagama nithi bayitabani kona lokho vele manipulation leyo esetshenziswa abantu besifazane ukuze basebenzise abantu besilisa ukuze bafeze ama responsibilities abo. Mase befuna abantu besifazane ukukuveza ukuthi awuyona indoda noma befuna ukwenza ulimale ngaphakathi bakhuluma amagama azokwenza uzibonda ngiyona indoda khona uzokhipha lento abayifunayo. Abantu besifazane sengibonile mina ngiyabona abanye mhlawumbe abakhulile abadala abafuni lento thina esicabanga ukuthi bayifuna esazi ukuthi thina nesikhule ngayo ukuthi umuntu wesifazane momhloniphile ukukhombisa ukuthi uyamthanda nokuthi uyamhlonipha ukuthi ufike uhlale naye ufike umthathe umlobole umenze zonke izinto bese umondla umfazi. Hayi yabaneliseka abantu besifazane bafuna ipocket money bafuna indoda must provide. Sakwenza lokho thina abafowethu abadala nobhuti abadala bakwenza lokho kodwa kwangasebenza ngoba abantu besifazane abaneliseki. Nikhalelani drizzle soft guy era Majongo esikhathi sokuphilela umuntu wesifazane manje siphelile. Indaba kandoda must iphelile. Sikwi new generation manje. Drizzle lento yokusebenza kanzima usebenzele umuntu ongenandaba nawe usebenza uzunqamuka izandla ngoba kuthiwa kumele ube real man iphelile lonto.
bawenzile omkhulu bethu bekwenza kogogo bethu baba appreciate ngendlela baba appreciate ngayo leso sikhathi siphelile manje. Mafuthi umuntu wesifazane emgwaqeni eqhunyele ithayile emoto kunalokho usizo ngomnika lona ukuthi uma eduze kwakhe umgade bengambambe inkunzi, hayi ukuthi ungene wena ngaphansi kwemoto umfakele lelo thayi. Isongeso manje lento yabantu besifazane ukuye ematshwaleni bengenamali ngoba bethemba amadoda ukuthi azobathengela iphelile leyo. Insizwa nana ke nihambe nematshwaleni ningaphathi lutho kube yibona abanikhiphayo abantotosayo drizzle. Lento umuntu wesifazane uthi ufuna indoda esebenzayo kubene engasebenzi umahlalela yena uzomaintainwa wena lonto iphelile lonto. Akube ukuthi ke indoda engasebenzi manje ya umuntu wesifazane osebenzayo uhamba ngenqovu X6 noma uhamba ngeMercedes engakayana sikwi soft guy era. Lento abantu besifazane ukuthi uma kuyi birthday yakhe uzomthengela ama gifts awu 3911 umuphi izizumbulu zama1000 kodwa wena mase ngeyakhe birthday uzokuvulela kuphathi namathanga okusasilwanyana nje sinoboya iphelile lonto leyo. Drizzle. Akube ukuthi umuntu wesifazane uthi again phuma niyodla out ekhokhela amabill ekhokhela namahotela sikwi soft guy era. Indaba yelobolo lenkomo zo11 enzo omkhulu bethu lonto leyo siyayiqeda manje sifuna ukulobola ngezo 3 nezo 4 sikwi soft guy era. Drizzle. Indaba labantu besifazana bathi indoda I own apartment naye akaba ne masters akaba ne degree akaba ne honors. Drizzle. Le ndaba abantu besifazana bathi bafuna amadoda tall, dark and handsome. Nani madoda kan bechoose ikhombe nikhombayo kubona uma ngenakho lokho okufunayo ikhotha engayikhothi ikhahlela umlomo. Drizzle. Indaba yemama ifuna indoda enemoto bazohlangana eparking bebhake bobabili obazohlangana engine garage noma shell garage bethu petrol bobabili phela ukwazi ukufuna into engenayo sikwi soft guy era. Drizzle. Imama livuka imama liphanda ingabe ukhamisa ngithele elilale libheke phezulu expect something elingenayo kanje sikwi soft guy era. Drizzle. Indoda yomZulu ayisoze yawenza lo yashidi. Hi sis. Kahlahla lento ye trend drizzle it's going to save lots of women from trouble, from being killed, from being abused, from being called names for the sake of this thing here in Benyenza indoda must. That thing must fall. Wonke umuntu ufuna ukuzimela. Men are tired. The trend is just simply means with our brothers. Some of our brothers are speaking for us. Esingakwazi ukukhuluma. Ngoba laba abangakwazi ukukhuluma bagcine bathatha ispam badubule. Bagcine bathatha umese bakwazi. Bagcine benza nje zonke lezo zinto because of umuntu once angakhipha imali yakhe now and then uqala ukufila i-ownership yalowo muntu lo wesifazane. And umuntu wesifazane by the time uhleli la uyadinwa uhlala la naye. You understand? Ukutshela izinto ongafisa ukuzizwa and wena leso sikhathi ukhipha imali. These guys are fighting for their own rights. And then lento le ungabona nje ngokudlala le drizzle. Yes, it's a game, it's a trend ekhona like TikTok. But otherwise, you must take it serious. Teach your brother, teach your son, and teach your uncle about this thing. Because your uncle will end up in jail one day. Abulele umuntu wesifazane. Your brother abulele umuntu wesifazane. Because of he didn't just follow these trends. These trends are helping men. I believe umuntu nomuntu fanele azimele. Besides, men, asidingi ukuthi abantu besifazane basidize or benze njani. We just need that respect. Nalento yokuthi basicabangela ukuthi nathi singabantu, nathi imali siyayisebenza, nathi imali siyayidinga. You understand? Of course, as a man, ngithanda ukuleader, I would love to be a leader, but ngingajabula emhlabeni ngibe nomfazi ongilekelelayo. Drizzle.
Utshelwa kanjani umuntu wesifazane ukuthi awusiyona indoda yangempela just because ama responsibility. Yabona abantu besifazane njengoba labafana bethu diesel nje bakholweni abadlali. Abafani nathi labafana nakancane. Bahluke kakhulu. Yabona le njenjana le ekhula manje le yama 90s nama 2000. Ngiyabezwa abanye benu bathina yabona nje labafana bama 90s nama 2000 akuwona amadoda angempela cha bo uyabona ke laba yiwona amadoda angempela ke laba. Yabona laba ama 90s nama 2000 iwona amadoda angempela ke lawa enani kade wasenwathandazela. Yayizwa lento le uNkulunkulu wenze umusa wanenzela inceba wayiphendula emthandazweni ka 50-50. Iwona ke lo ekade wasenothandazela. Yayizwa lento le labafana bafana nakancane nathi hey bafazi nidlalile ngathi nina. Abantu besifazane nidlale kakhulu ngathi thina. Ayikho thina into esingenenzelanga yona. Ayikho imgodi esingaphosekanga kuyona siphosekela nina. Ayikho imfula nemfudlana esingakazi sigudle sigudlela nina. Awekho amahlathi esingakazi sidabule kuona sidabulela nina. Ayikho neminyanga esingakazi singqongqoze sinqonqozela nina nokufeza idingo zenu. Sina leyo nto yokuthi umuntu wesifazane kumele simvikele, kumele sifeze zonke idingo zakhe. Uyayibona lento leyo. Manje le njenjana le yamanje isiyenza lento le nina nikade wasenithandazela kube khona u50-50 njengoba besho bethu diesel. Ayizwa lento le. Musani ke manje nina kuphinde kube nini eniphinde nisolela abafana ichabo akuwona amadoda angempela. Chabo iwona amadoda ke lawo. Abangeke phela baze befane nathi. Thina nadlala ngathi kakhulu. Yezwa. Sinenzela yonke lento lena nijike nesifebele, nijike nesihlukumeze, nijike nesibulala, nijike nesidlise. Yezwa lento leyo. Sasinenzele konke enanicelile kithi noma enanikufuna kithi. Yabo ngoba niceli ninjalo niyademand indoda must. Uzubona ukuthi indoda yangempela kumele wenze u1 no2 no3. Indoda engawenza u1 no2 no3 akusondoda leyo kusho nina. Nangempela ke thina njengoba igenge yama 80s thina siyafuna ukuhlezi singamadoda, siyafuna ukuhlezi singaphezulu. Noma nibuye nisiguqule nje kulesi sikhathi samanje. Yesu. Amafutha ehle ngothi kulungile ke lokho. Yesu. Noma nibuye kodwa nje empilweni yethu noma ekuzaleni kwethu sileli uhlobo sile generation engafuni ukuthi umuntu wesifazane kube khona izinto ezimcakanisayo ngikhona. Ngifuna ukuhlezi ngingaphezulu, ngifuna ukuhlezi nginakekela, ngifuna ukuhlezi ngiprovide ngoba sena sinika namagama esilungu ukuthi na indoda kumele ibe provider. Yabona? Yeso, ansasiniki nanelungelo lokuthi sibe abaholi benu. Yabo? Nesichaba. Nathi chaba ayikho yonke lento le. Akekho umuntu okuzomela ebe umholi ngenxa yobulili bakhe. Akulingwane, akubo 50-50. Yebo kunjalo ke manje. Bayasha abafana bathi udizili. Khaliswa yini manje? Yinto enikhalisayo. Bafazi nidlale ngathi kakhulu. Iminyaka sidlala nina. Yabona ke manje ke le njenjana le yamanje iwona amadoda angempela ke manje lena. Yonke lento ebeniyithandazela kule minyaka lena uSomandla unenzela inceba ke kuloko. Wanilethela lamadoda ebenivele niwafisa. Yabona? Kwaye nathi amehlo ethu aseyaqala khona umngane wami umfundisi unokuhlabelela iculo lapha ngemvashe lapha nesuthi ethi ha mehlo ha sevuleke. Yabona ke manje labafana laba isinto mase sinkunzi ematholeni sesiyaqala ke manje nathi ukubona olongo bethu. Yeso. Nina kunento eningayazi nina. Niyakwazi ukuthi abanye bethu banemsamo ongathi ivaliwe noma banemsamo engathi imnyama noma ongathi baphehlela amanzi amnyama. Chabo akho lutho. Sadlala nina. Sifuna ukunanelisa. Ngoba phela thina into ehlezi izoshwa yinina nithi yenza umuntu wesilisa sifuna ukuyenza thina. Ngoba siyathanda ukuhlezi sifuna singamadoda. Ikakhulukazi leke ngama 80s nobhuti bethu abadala. Yabona? Nina sezwa ngani thithi hayi mina ngeke ngijole nje nomfana ongagudlisa wesosha azokhuphukela ngasemfudlaneni omncane lapha. Yeso. Nangempela sahusha ngezisu emashidini lapha. Sahusha ngezisu sayesokhuphuka le mfudlaneni emncane lapha. Sanyala into enganyalwa. Esasiyaliwe ngazo sichabo lemfula lena awunyalwa ke lo.
sayinyala ngoba senzelana ukwenelisa nina nokuthi nina senigcine nihlezi nijabulile yonke kodwa lo mzamo yethu nishaya indiva lento efakazela ukuthini ngisho singanenzelani kangakanani ithuthu zethu zohleziwe la phansi yabona okay kulungile ke sesiyavuma ke nathi ke manje lo 50-50 akube u50-50 ukuze uma sengiphuleka inhliziyo ngingakhali kakhulu yabona akube udizili ngazi cha udizili ubulingana yabona kungabe ukuthi bengiza no 90% wena u10 yabona 50-50 udizili lona nocelile kumsmakade lona nocelile kumdala iwona ke impela manje lo oza nale njenjane lena ngoba ingadla nje labafana abahleki abenze content ngalento yabona ngoba uthi udizili ngempela ayibona into le thina nisibambezele kakhulu nina yabona njengoba ngitshela nje thina sanyala imfula enganyalwa abanye bethu ibona abadala emakhaya obaba bethu uma bengekho noma uma bebambekile kunomcimbi kumele wenzeke la ekhaya imina omele ngiyokhuluma nabantu abadala lapha nemsamo yes abantu abadala basasizwa kwenziwa imicimbi lana khishwa imali kwenziwa imicimbi yenkomo imicimbi yembuzi lana imicimbi ingalungi ngenxa yami mina uthi mina nganyala umfulo onganyalo uqala nje kwami ngithi ngivula umlomo lapha nemsamo abantu abadala babhekala babona isibumbu kuphela yezwa lento leyo sidlala nina njalo leyo nto leyo yazi kunento engalungi emakhaya ngisho kokhulunywa lapha nemsamo azabuzwa ukuthi kazi kwenzeke kanjani ngoba phela ngiyabazi abantu balayikhaya cha makwenziwe ngalendlela kuye kujwayele ukukhanya yezwa lento angisasho mina cha baba akukhanyi nje ingenxa zami ngangade nginelisa usindiswa engabe ngangade nginelisa uNeli engabe ngangade nginelisa uLindiwe ngangade nginelisa uSine ngifuna ukuba indoda lapha kuSine khona ezobona ukuthi cha bonami ngiyindoda ngempela yayibona into leyo ayikho bafazi into esingayenzanga ebenisicela yona ukuthi siyenze futhi ebenisiforce yona ukuthi siyenze ngoba mase nisitshela nisithethe indoda must do 1 2 3 ukuze ibe indoda yezwa into le thina ke ngalobula bethu ama-80s kuyale nangempela besifuna ukuthi u1 no2 no3 masiwenza futhi siwenzisise uzobona ukuthi cha la ngiqome indoda cha boke manje udizili yabona ke sesilandela ngemumva ke manje yabona ngoba nina nizofica thina nje phambili chabo sihlehlele ngemumva abafana bakhomba indlela manje silandela bona ke manje inkunzi isematholeni udizili bafazi hayi nina nihlula omkhulu bethu indoda yangempela ayibheki ukuthi intombazane nani anive nibhuli bantu besifazane kwi-social media anive nibhuli yazi ngizokuvezela lento manje yabona wena njengoba ukhuluma kanje usuyasithanda isintu manje ngoba nakho usufuna ukondliwa indoda 100% usicompetition nobaba bethu ukuthi obaba bethu babethathe oma bethu noma bengasebenzi usuyasithanda isintu akusibona yini obaba bethu laba babekhetha umzimba womuntu esifazana ukuthi abamthatha umuntu esifazana osekanjena kanje ngoba beyazisa iveli yokulobola kwabo akusibona labo ususicompetition nabo bona sesithi thina ke siyamthatha umuntu esifazane noma esenjalo at least yakube umuntu esifazane ke osebenzayo ukuze sikwazi ukubambisana ekhaya ngoba sesiya understand ukuthi izimo seyishintshile nithini nina nithi indoda ayikhethi ukuthi umuntu esifazane unani nifunani kade emadodeni ngoba ngizokubuza umbuzo ukuthi oma bethu laba eni competition nabo babengalimi yini ngoba babelima babengondliwa 100% 70% okudla kwakuye emlomeni wethu kwaphuma eingadini ezayilinyiwe oma bethu uma ngabe uthi wena asikuthatha njengoba unjalo ungasebenzi uyalima yini njengoba uyicompetition noma bethu uthi sizahluleke thina sihlulwa amakhehla wethatha abantu abakhuthela abalimayo ukuze kudliwe ekhaya wena ke sebenza ngoba isikhathi namhlanje sekushintshile anifuna amadoda abe nama choice inhlobo yinina kuphela nikwazi ukuba nama choice Mlalelo wami ake sizukuphola wakho mayelana nalolu daba le Trazy Soft Sky era la khona kuphikisana abantu abaningi cathi ngifakele yonke imibukiso bhanyabhanya la bekufuneka khona abantu noma ke abantu abeshare imbono yabo kodwa ke sizuvula lakho lapha na ku comment section uthi ngempela uthini wena nge soft
Guy Era bathi idrizili amadoda hayi cha bakithi siza lapha ku comment section ukuthi lithini vula ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment wenze sure ukuthi uyalike ivideo kanti bakuyena bakulethela ivideo yena yomathinda Cosi Ntombi umqomela behlakha abanye abaqomela imali thibazi ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngumfana wakhe umgogodena umshayisa ngaba usazobhula amahlamba ngana nodada mzizkwayilengana ayokana kamkhonazi right hlala phana ku comment section kana sekha ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment wenze sure ukuthi uyalike danko